babhizi bayabuza bathi uthatha nini kanti yena uthatha nini yini lo mfana yena kanti yena yini nje singaze simbone nangephutha nje ungabe saputhiwa ngisho isithombe nje kanti yini kanti lo mfana ndi yabona nje bebuza kangako nje yabona mase kwenzeka ayi ngizoba isicefe kubo futhi ngizoba isicefe lesangempela boze bethi awusesibonile phela ngithi mina nango phela namnani mfuna uye lo awubambe ngithi awushintshe baby ngithi awushintshe dala ugqokele ingubo bese ngimshutha ngithi uye lo nganisho nanisho njalo ngifuna ukuthi bebuzisise kodwa lo ngishilo ngithi yonke into nesikhathi sayo izinto ezenziwa ngingakashaya isikhathi ngenxa yokufuna ukubukwa ziyabhidlika kodwa izinto ezenziwa ngoba sokushaya isikhathi ziyenzeka mina ngihambe ngemonto bengibuza bethi awushintshe ngani ngavansa iminyaka ngithe mase ngithenga imoto ngihamba ngalombala ngiphinde ngihambe ngalomnye umbala ngithenga amakhumbi yanyamalaka kuyibona ukuthi abazothi ngithwele baba ngibuza bathi mfowethu bathi hey wena awakhile ngani kini ulala phansi mase ngibafakela umuzo wasekhaya bathi awunasi isitefe awunange sesithuthela ngisho ama bathroom awunange shuthela ngisho ispoon ngathi mina mthathe yibo baba lokube ngifuna ngithi sekunjalo ngeke ngoba nami ngiyazenelisa ngoba yayihlungu lento babeyisho kimi